Ngikubingelele kwinqono TV bafowethu sekunjalo umthandeni umfoka amanqele useliqhumisile ibhomu ekade wasilindele noma abantu abaningi bebecabanga ukuthi uzothenga imoto kanti nje cha uzovela gudluze athenga amagidangoma embange yakhe enkulu uThibela noTekisi. Kafushane nje mbukeli wami sicela ukukufundela nje inkulumo ebhalwe nguyena umfoka amanqele lapha nezikundleni zokuxhumana ku-Facebook. Lapha ngizonethulela amagidangoma amasha asejoyine ngokusemthethweni emdletsheni kwelengezo nengoma enkulu uThibela noTekisi. Ngizonivezela umdividiyo lapho bechaza khona ngokwabo ukuthi bona kade babezifela ngomculo wegcokama elisha nezitayela zalo zobujongo ezinhle. Bageqe amagula baveza nebesingakwazi ukuthi Swelezini uKhuzani naye ungumlandeli wami omkhulu ngithanda ukubhuka. Baveze nanokuthi uyinkonkoni umgodi ulalana namanye amadoda. Ngingakho nje ehleze enginakile noma ngimziba uyangihalela weza kuthiwa ngimnandi. Ubona nanokubahlini kwami uzitshela ukuthi ngidlalela leyo team kanti cha. Umgodi yakwazi naye deep down enhlizweni yakhe ukuthi uma engayeka ukulandela mina kungaphela ngaye ngoba vele akekho estyle njengami. Kuningi nje nisazokwazi kodwa ngizothanda ukwexwayisa wonke amabhinqa nabalandeli bami ukuthi ningaphinde ningiqhathanise nalowo yamuntu inhlamba leyo. Kulonyaka ama-Red Nation. Bafowethu ilona-ke ibhomu leli umthandeni esevele waliqhumisa nje usevele nje wathatha amagidangoma embange yakhe enkulu futhi ebengicabanga ukuthi nanokuthi ibawathembe kakhulu lensizwa yasenkandla lamagidangoma. Kodwa-ke ngizothanda nje ukuza umbono wakho khona lapha nezansi kwi-comment section ukuzwa nje uvo lwakho ukuthi wena ngabe ucabangani ngaleli bhomu eseliqhumisile umthandeni noma nje abantu abaningi bebelindele ukuthi uzothenga imoto entsha kodwa-ke akusabanga njengoba nje abantu bebecabanga. Ngibonge nje futhi isikhathi sakho ngiyacela-ke nje unginikeze nje umbono wakho khona nje ezansi kwi-comment section bese ungakhohlwa ukusubscribe nokuthena on i-notification bell ukuze makukhona nje ukupostwa ingqongqo uzothola umlayezo nomdividiyo nje uzoza maduze wazo lezi insizwa lezi uThibela noTekisi lo esuthembiswe igcokama elisha ukuthi uzowudedela so bese sikunikeza nje sizingqongqo. Siyabonga.